Lezigezi indaba ze-1 KZN TV fundelo samukeliso kanqulu ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Bekuphume nesinedolo eSandlwana oweza sekhaya ukhuthaza ezemfundo kanti kukhalwa ngothisha omisa isifundo. Bebetheleke ngobuningi baba abantu abaqhamuka ezindaweni ezahlukene ukuzobungaza isikhumbuzo sempi yaseSandlwana yabaphakathi kwebutho likaZulu nelamangisi eyayikade ibambene emahlanze entabeni yaziwa njengengcwele leSandlwana eyabake eminyakeni eyi-147 eyedlule maphakathi kenelikaMthaniya eNquthu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi lo mgubho uthumela umyalezo ukuba ke isizwe uma sibumbene sikwazi ukunqoba okuningi. Bebengangezimpethu zendlova abantu abaphuma ezindaweni ezehlukene bezobungaza isikhumbuzo sempi yaseSandlwana eyabe phakathi kwebutho likaZulu kanye nebutho lamangisi eminyakeni eyi-147 eyedlule. Isilo samabandla onke silumisa iZulu kaZwelithini Zulu uthi lokhu kaqala ukwenzeka. Zulu mnyama kakusiqali lokhu. Abantu bofika kulelizwe kumdlokombane yayikhona lenkinga sedlula kuyo isikhona ke futhi manje ngesikhathi sami. Zulu mnyama ngisho ukuthi kasikuxwayi lokhu kudala umthetho ngisacela ukuthi nginithembise nje into eyodwa Zulu mnyama bengabanga umsindo onke amagubho omhlaba mdala lo msindo lelizwe leyindawo akho umuntu othinta lelizwe kuKwaZulu la. Siqhube ngokuthi babamsene kahle kanye nohulumeni. Asibambe kanjalo Zulu mnyama ngibambisene kahle noPrima wesifunda ngibambisene kahle nondunankulu wami kaZulu ngibambisene kahle futhi nomongameli wezwe. Ngiyayivula iminyango Zulu mnyama ukuthi emashobeni izikhalo zenu ihlombe lenu Zulu mnyama niyangizwa lisemashobeni wozana emashobeni. Kanti undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi lo mgubho ukhombisa ukubaluleka kobumbano. Bungaza impi yaseSandlwana esineminyaka eyi-147 yabakhona. Kodwa kuthumela umlayezo ukuthi isizwe masibumbene sikwazi ukunqoba nanoma yini. Njengoba manje sibhekene nezinselelo ezifana nokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Ubugebengu ungabikho komathuba omsebenzi simo somnotho. Kodwa siyafunda lapha isifundo sokuthi uma singabumbana njengabantu baseNingizimu Afrika singakwazi ukunqoba konke lokho ngoba mase kunozinzo abatshali imali bayasondela bese kudaleka namathuba. Ugcizelele ngokuthi lokhu kuyingxenye yokugcina umlando wakwaZulu. Manje ke sigcina nanomlando senzele ukuthi izizukulwane nezizukulwane zikwazi ukuqonda ukuthi amaZulu akwazi ukunqoba babehlome bezingovolo ngamavolovolo nanezibhame ezinkulu nephethe nje umkhonto namahawu kodwa bakwazi ukunqoba ngenxa yani babebumbene. Amandla lawo okubumbana nanoma imobunholi mayeqonda ukubaluleka kokubumbana uyakwazi ukuthi ngempela umlayezo ngaso sonke isikhathi uhlale umemezela ubumbano ukuze sikwazi ukuthi sakhe isizwe esibumbene futhi esokwazi ukunqoba noma iziphi. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseSandlwana eNquthu. Usekela ngqongqoshe umnyango wezasekhaya kuleli uNjabulo Nzuzu uthi kubalulekile ukuthuthukisa ezemfundo ezikoleni zasemakhaya nezasemalokishini ukuze kunqande ukuthi abafundi behambe amabanga amade ngezokuthutha. Lokho ke kungagwema izingozi ezidlula nemphefumulo yabafundi emgaqweni. uNzuzu usho kanje ngesikhathi ke enikeza ngecomputer lab eMdlamfe High School eSikhaleni.
Ungqongqoshe umnyango wezasekhaya kuleli uNjabulo Nzuzu uthi i-computer lab bezoyidlulisela eMdlava High School izolekelela abafundi ngezifundo zobuchwepheshe besimanje. Lesi sikole impumelelo yasomatikuletsheni sithola 97.7%. Sasikade sifikile lapha ngonyaka odlulile sasho ukuthi sizobuya size kulesi sikole sizokwazi ukuthi sizodonate ama laptop kanye ne state of the art computer lab, and that is exactly what we have done namuhla. Sikwazile ukuthi sibuye lapha sisebenzisana nekhampani yakwa Honor okuyikhampani eyenza ubuxhaxhaxa bama laptop kanye nama gadgets as well as ama cellphone ukuthi sikwazi ukuzokwenza le state of the art lab. Sesiyivulile ke njengamanje ukusijabulisa kakhulu ukuthi le lab hayi ukuthi kushiwe nje ama computer kuphela kodwa ihamba ne package yokufunda through i-partnership esibe nayo nama units ase DUT abazofika lana almost kabili ngeviki bezofundisa abantwana ukwenza njani ukusebenzisa ama laptop. uNzuzu uthi kunesidingo sokuthi uhulumeni enze ngcono imfundo ezikoleni zasemalokishini nezasemakhaya ukuze kugwebeke ukuthi abazali bethathe izingane zabo zihamba amabanga amade ngezokuthutha kudaleke izingozi ziphangalala emgwaqeni. Siyacela ikakhulu kwazo driver ukuthi banakekele impilo zeingane abasuke benjani beyidriver. Kodwa nathi njengohulumeni kunesidingo sokuthi senze njani senze more access ezikolweni eindaweni eziseduze ukuze abantwana bangadingi ukuthi baze bahambe isikhathi eside. Lokho esikwenzayo namuhla kuyinkomba ukuthi njengohulumeni singaqinisekisa ukuthi senze njani sithatha abafundi bazobenefita kulezi indawo abahlala kuzona. Yingakho ke namuhla sovula le computer lab ukuze abantwana bengazogcina ukuthi sekumele baze baye kude kompangeni baye koBay ukuze benze njani bethole imfundo engcono kodwa bayithole khona la eMdlamfe futhi bashintshe indlela yokuphila kuphi khona la. Umnyango wezemfundo esifundeni Nkingcetsha uthi ke computer lab izogqugquzela abafundi bangene kwizifundo ze-maths ne-science. We as a district are highly committed towards improving maths results and ensuring more learners in our district take maths. We believe that IT, in particular AI, is taking over the world, and this is an opportunity for learners in Mdlamfe to become familiar with AI, become familiar with computers, and start utilizing the tools that will be relevant for the 21st century. Inkampani zobuchwepheshe Honor exhase kumnyango ngama-computer izoqhubeka nokuxhasa ezikoleni ukuze abafundi befunde ngezobuchwepheshe besimanje. So as advanced technology companies, we always understand the coding, the AI, that's the future for the students. And the entrance to get into the digital world actually is like the laptops, tablets, or the handset. So we cooperate with a lot of NPOs across the countries to help them to build the cyber lab or from like the community centers to give the people around or the students in the school to have the access to get touch from the digital world, no matter what age, no matter what area. Uthishanhloko waseMdlamfe High School Usibonelo Mkhize uthi abafundi bazoqeqesheka kuzobalekelela ukuthi bathole umsebenzi ngokusheshsha okhona njengamanje eNingizimu Afrika. Bazosiza kakhulu abantwana ngoba na kwi job market uma ufuna umsebenzi kuye kufunakala ama skills e-computer, so laba abazowatholakala esikoleni ngale computer lab ekhona. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiNkosi Mthembu eMdlamfe High School eSikhaweni. Umphakathi waseGwabalanda kuward 16 eMtubatuba usuzwakele sekungenami ngomunye wothisha esikoleni samabanga aphezulu iso lesizwe osola ngokuvimba ukufundiswa kwezifundo zezibalo nezescience kulesi sikole. Amalungu omphakathi akhala ngokuthi ke lo thisha uHOD kulesi sikole akafuni ke kuqasha othisha bescience kanti ke nabafundi sebetsheliwe ukuthi ke ziyaphela izifundo kulonyaka. Umphakathi waseGwabalanda uhlanganyele esikoleni samabanga aphezulu iso lesizwe ngenhloso yokuzodinga idaba lokuphela kwezifundo ze-science nezibalo kulesikole. Lo mphakathi othi usuneminyaka eyisithupha ulwisana nalenkinga usola umunye wothisha be-science kulesikole ngesinqumo sokuphela kwalezi zifundo. Maningi ama-issues araiswayo njengoba nje umhlangano uqhubeka la ngaphakathi eziraiswa ngaye lo thisha ukuthi kusukela ngonyaka othize izingane ezifundiswa uyi maths ayipass. Uthisha omkhulu mayethi uzidlulisela komunye uthisha isifunda akafuni. Le physics ne maths ivalwa nje ifundiswa uye kuphela uyifundisayo. Ukusuka le ku grade 10 kuze kuzophuma kwa grade 12 ifundiswa uye kuphela. Abuthisha baze bakhetha ukuyohlala emakhaya bemshiye nezifundo zakhe. Bayahamba othisha sekuhambe almost 5 yothisha kulesi sikole. Abanye bayagula bayashona ngenithisha baphuma kuphela nje
kuncipha ingane kulezi sikole lezayisekho sungathi iclass elilodwa makuphuma isikole abazali manje bakhetha ukuthi beyihambise kulezi ezinye izikole abanemali yoku-afford istaff abanga afford bayihlalisile la ebifuna ukuba udokotela nje umzali ohleli la ezikhuliselwa isalukazi ayisezukwazi ukushintsha isimo sakube nxa ukuthi kunothisha ongafuni nalezi izifundo lezi ukuze ikwazi ukuqhubeka izingane eziphasi. Lo mphakathi uthi izikhalazo zawo azilandelelwa noma sebedlulisele kuMnyango wezemfundo. Azikho impendulo ezibuyayo njalo nje kuhlale kuzokuthiwa yadinga njoba namanje nje uthi umhloli kodwa akekho uthisha azomletha uthi makuyithi kuzo affecteka izingane njengamanje angeke ini affecteka izingane mayehambela yena ukuphi umehluko wokuyicelela nokuthi akhishwa abazali ngoba bebona ukuthi umsebenzi wakhe ngoba ne-SGB kushuthi iyahluleka ukubona ukuthi lo thisha akenzi kahle uyayibona i-SGB ithule amalungu e-SGB amakhulu athula ayabuka isikole siyafa ayisekho izingane la ngaphakathi esikoleni azikho nje ungathi crash manje mubuka izingane nje ibalekela lo kuthiwa ka physics izingane eziwu10 yini yenza ukuthi izingane zibe u10 kwa physics ngapha zibe u95 kwa B uyabona ukuthi kushuthi ziyabaleka ngapha izingane ngoba kuzona idomu lezi izingane ziyaphasa. Kuvela ukuthi lo mphakathi waqala ngonyaka u2021 ukubika lo daba kepha iminyakazo engabonakali. Ngicabanga ukuthi onke amaphuzu aphakanyiswa la awekho amangala ngaphakathi sekuyinto eminyaka awekho kamanga eminyaka amanga awana bufakazi yonke into ekhulunywa la inobufakazi noma bungaproduciwe ke njengamanje kodwa yonke into ekhulunywa la inobufakazi kwabona bayazi ukuthi mabengabheka ipassing rate edlule iyaqala isolwesiza ukushaya u90 manje nakhona ishaya u90 njoba seyibalekile kwa science ingane sezingapha ku general angithi uyayibona leyo lento ikhomba ukuthi akushintshwe ngapha ka science kushintshwe lo thisha lo kubona ukuthi ingane ngeyiphasini ngoba ngineshow kubo bengekho mhlawumbe no100 ubuzophuma yonke leminyaka isigcina ku70 76 kufeyila lezi ezangapha kakhulu izingane. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngiseGwabalanda. Abasebenza bayitoho lesikhashana bebelekelela umnyango wezemfundo ngokuhanjiswa kanye nokulandwa kwamaphepha ezivivinyo zikamatikuletsheni bakhala ke ngokuxhashazwa kwabo yilomnyango ngabaholileke kusukela ngenyanga kaMfumfu wonyaka oyedlule kuze kube imanje laba bathi ke bafuna yonke imali abaqolodwa yilomnyango bakusho lokhu ngesikhathi beqhinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango esifunde King Cetshwayo eMpangeni. Baqhinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo esifunde King Cetshwayo abasebenzi betoho lesikhashana ababeqasheleke ukuhambisa kanye nokulanda amaphepha ezivivinyo zikamatikuletsheni okuphela kwenyaka beqikelele ukuthi ke aphephile yini bonke abafundi babhalile nokuthi ke afike phelele yini kwa exam nalapho ke okuma kwakhona laba babe nenkontileka yeminyaka emibili kusukela ngo-August ngo-2023 kuze kube u-August ngo-2025 yabeke isiphela yaphinde ke yavuselelwa ngezinyanga eziyisithupha kusukela ke ngo-October wangonyaka oyedlule kuze kube uMarch wakulonyaka u2026 nokuyilapho ke iqale khona inkinga yokuthi ke bengaholelwa kuze kube imanje. Sifila ngathi siyuziwe iDepartment of Education ngoba isibize ngalesikhathi iexam impela isiqala seqala ukuba serious kunzima kusetshenzwa abanye oza kwethu baze balokhunta bebengena from ngithi besiphuma past 4 bengene ngawo leyo past 4 bengaphumi kuze kuyoshawa 8 ebusuku bephume bengazoyibhala vele overtime ngoba uthi siyazi overtime asiyibhali vele kodwa still no basic singawutholile bebengena bengena nangama weekend but still asiyitholile imali kuzobe namhlanje. Laba bathi bazizwa bexhashazwe kakhulu lo mnyango ngoba ke bebebuye besebenze ngisho namahora ayengeziwe kodwa ke abangabaholeli. Namhlanje futhi sizocela nje imali yethu yazinyanga eziwu2 sisebenzile ku-October noNovember uzona inyanga lezo ebeyibaleka kakhulu ukuthi ke unational exam uhambe kahle umsebenzi besenzile bomkhulu kakhulu kube bengaka ama-intern ngabe i-exam ayihambanga kahle angisakhulumela iqinqijwa yodwa onke ama-districts cishe 11 noma 12 angazi mangaka onke ama-districts bekunama-intern bebeziyo ka-exam ukuzolekelela ukuthi i-exam i-national exam ihambe kahle so masibona kwi-media MEC uyancoma konke umuntu uyancoma ukuthi yonke into ihambe kahle bonkani baholile but thina besebenza kakhulu ngokuyikhandla la sina sihola kuze kube manje bathi ke sebecule shi esikweletini babanye bethu beberent emqashweni awukwazi ukuthi ma standing akhona ukunderstand awu 3 months sonke ukuthi wena awu ready uhleli mahala kule nto ukuthi khona imali siboleke ukuthi sigibele ngazo
sisikweleto omashonisa kuyimanje. Iqembu le-MK Party libeke ingxenye abantu bebepiketha ngaphandle kwalamahhovisi laba-ke bathi abahambisane nalokho okwenziwa umnyango ngakho bafuna-ke ulungiswe lolu daba ngokushesha. Iyakhathaza kakhulu ngoba lezi ingane esihamba ngazo yizo lezi ebegijima namaphepha engakamakwa ngisho semakwa yizo lezi ingane begijima namaphepha so kuveza kabi kubo ukuthi bayenzelana nje into ebuhlungu kangaka einganeni ngoba bathi zidlani bathi iqasha ngani okubuhlungu akho konke bebeyilindele lezi ingane ukuthi zize emsebenzini zizosebenza. Izikhalazo zabo zibe sezamukelwa umunye wezikhulu kulomnyango nothembisa ukuthi-ke bazolisukumela ngokushesha lolu daba. Kufanele sinikeze ukuthi abantwana udaba lolu sizothathela phezulu nje kakhulu. Sizolithatha siye nalo kubantu abaqondene basheshe babone ukuthi yini ebambile yini esingayenza ngalokho. Asithishelele eDolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZN TV nanzi kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Bekuphume nesinedolo eSandlwana oweza sekhaya ukhuthaza ezemfundo kanti kukhala ngothisha omisa isifundo. Izinyunyana zothisha zizwakalise-ke ukukhala ngezinkinga ezibhekene kakhulu nomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ohlanganisa ukungafiki ngesikhathi kwezincwadi nezisiza kufunda. Lezi nyunyana zithi-ke lezi inkinga zingaba nomthelela ongemuhle kwimphumela yesifundazwe KwaZulu-Natal. Zithi-ke yize kwezinye izikole sezifikile izincwadi kodwa ezinye izinkinga ezithinta izindlu zangasese nokuntuleka kothisha. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibonakale senza kahle kwimphumela kamatikuletsheni njengoba sihambe phambili nakuba besibhekene nezinkinga eziningi. Inyunyana yothisha inathu ithi ungatholi ngesikhathi izinsiza zezincwadi kungaba nomthelela ongemuhle kwimphumela kamatikuletsheni kulonyaka. Akufanele sithathe ngokuthi othisha ikakhulukazi bakaZulu-Natal benze kahle ngaphansi kwalezi zimo ebekade kuyizo bese sithatha ngokuthi ngoba sebejwayele kufanele basebenze noma kunjalo kunokwenzeka lento iba discourage othisha. Sithe uma senza isurvey sathola ukuthi izikole zivulwe engekho ama exercise books engijabulayo ukuthi sengathi ikhona iprogress kulokho kuyenzeka ziye ayeza ama exercise books ezikoleni noma kuhamba ngonyawo lonwabo kodwa incwadi azikho ezikoleni kakhulukazi kaZulu-Natal futhi okusidalela enkulu inkinga. Izikole eziningi esifundazweni KwaZulu-Natal zibhekene nenkinga yezindlu zangasese nokuntuleka kothisha kwezinye nosekushiye abazali bekhathazekile njengoba kuphazamisa ukufunda nokufundisa. Kunane izikole ke ezithintekayo esingayibala esinye silapha eMtube ekuthiwa kusekufezekile high school ekuthiwa kunenkinga yama toilet okugcine kuphazamiseka futhi ukufunda nokufundisa ngoba awukwazi ukugcina abantwana esikoleni ugcine othisha esikoleni ama toilet engekho. Sizuleke ukuthi leadership yenathu locally izamile ukuengage nomhloli kodwa akaqhamuki nalutho baveza into yokuthi imali ayikho. Manje uyabona ke lokuthi kunenkinga ikakhulukazi kwezempilo uma ama toilet engekho bahambe idistance ende beyoyikhulula. Lokho kwenza ke sibe nenkinga izingane ziyikhulule emahlathini okubeka impilo yabo engcupheni. Sibuye sibe nesikole ekuthiwa iMjaji Primary School khona la around eMpangeni ngaseMasangweni othola ukuthi kunenkinga endala yokuthi othisha bekhe ezikoleni. Manje sikujabulela kanjani ukuthi kuvulwe izikole kodwa ufica ukuthi unyaka sekuqala kabi izinsiza azikho human resource ikakhulukazi nothisha bekhe ezikoleni. Inyunyana inathu iseyinxuse ukuba umnyango wezemfundo uyisukumele inkinga ebhekene nokuthuthwa kwabafundi njengoba sibonakala lokho eqhubeke njalo nokwanda izingozi nesigcina zidlula nemphefumulo yabafundi. Imoto zibheke ngeqiniso bangabhulishwa abantu bamatekisi ukuthi lo mzila owethu ngakho imoto zethu ezizohamba la imoto aziregulate umthetho ube khona ngoba ukhona umthetho okhuluma ngalokho. Labantu mabengenawo ama PDP sithi abalayishe kanjani. Abazali nabo abasilekelele kakhulu bangabheki transport ngoba icheap ngoba impilo yabantwana ayinanani. Kwingozi yakamuva ebonakala esifundazweni iGauteng nalapho kudlule khona emhlabeni abafundi abayishumi-4 ezindabeni ze1KZN TV bekuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Usekela mphathi wamaphoyisa eGruleni Metropolitan umisiwe uJulius Mkhwanazi uveleke kokuqala namuhla kwi-ad hoc committee eCape Town. Leli committee liphenya-ke ngesolo ezaveza uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi zokuthi-ke umbutho wamaphoyisa ubhekene nenkohlakalo, ukuxambukela kopolitiki, izikhulu ezisebenza nezigebengu kanye nokunye. Ebufakazini bakhe namuhla uMkhwanazi uqala ngokuzethula wachaza izikhundla asekazibamba ngaphakathi emaphoyiseni akumasipala iCity of Ekurhuleni ngaphambi kokuthi athole lesi sikhundla akusona kumanje. Obehola ukuthula kobufakazi namuhla ubuze kabanzi uMkhwanazi ngobudlelwane abuchaze ngokuthi uKhethi futhi Muzimatlala ubesefana nomfowabo okuyinto abeyibhala esetimendeni sakhe esifungelwe. uMkhwanazi uchaze ngokuthi ubudlelwane bezimva kokuthi abanye boza kwabo bemxhumanise naye uMatlala kanti inkampani yakhe yonogada beyincomile bethi yawenza umsebenzi ngakho kuzomela izosiza ngesikhathi umasipala waseGorleni une State of the City address emva kokhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka u-2022 ngoba benokusabela ukuthi kuzoba nomsindo emva kokuthi lo masipala wawusuphethwe ngokubambisana kwamaqembu ezepolitiki. Uthi emhlanganweni ababanayo ngaphambi kwaso i-State of the City address bashitshana ngey'namba zocingo baqala lapho ubudlelwane babo okwakuyibona ngasakhuluma ngomsebenzi kuphela kepha basebekhuluma nangey'mpilo zabo zangasese. Just trying to understand how did it evolve? You know, your relationship. You tell us it evolved. You initially met looking for assistance in terms of your intervention unit, which was very impressed by Kat Matlala's security, you know, at the shooting range. But you also then go on to say that this relationship developed, you know, you had shared experiences, and I'm just trying to understand, you know, how did this relationship evolve to that? No. You have testified that you exchanged numbers. You spoke about work, you know, at some point, but how did it? So you can just tell us. And we were meeting not only on the phone, but as I've said, that it was early 2002. By that time we were planning. Our focus was on the state of the city. You see, not on other things. You see, on the state of the city that he has assisted and committed. You see, but after the state of the city, after April, that's where we started to communicate and discuss about other issues, personal things, and all those things. Kuzokhumuleka ukuthi uMkhwanazi kumanje umisiwe emsebenzini ngezinsolo zokuthi wafakela izimoto zikaVusumuzi Khethi Matlala zenkampani yonogada amalamba ahlaza ngendlela engagunyaziwe, kodwa uMkhwanazi uyakuphika lokho. Lamalamba ahlaza kuzokhumuleka ukuthi afakwa izimoto zamaphoyisa ezinye isuke ifakiwe ezifaka ngendlela ngokulandela imigudu efanele. Kude boHosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu iMasibazimane High Semfekane eMtubatuba uMakhosi Shobedo uthi-ke kuyabakhuthaza kakhulu ukuthi kube khona ababongayo ngokusebenza kwabo kahle njengoba-ke isikole sithole 97% kwimiphumela amadikletsheni. Ekhuluma nethimba lezindaba ngenkathi-ke ikhansela lendawo lizobabonga ngesipho emva kokwenza kahle, uShobedo utuse kakhulu ukubambisana lezihlaka ezahlukene nokusebenza-ke ngokuzikhandla kothisha. Ukusebenza ngokuzikhandla kothisha besikole iMasibonisane High Semfekane eMtubatuba kuward 21 kubonakele emphakathini njoba ikhansela lendawo kuward 21 uPhila Mthiyane edlulise isipho sesigabhu njengophawu lokugqugquzela othisha baphinde babongwe ngokusebenza kwabo ngokuzikhandla. Uthisha nhloko kulesi sikole uthi ke bagqugquzela ukuthi basebenze kakhulu kunakuqala lokhu kwenziwe ikhansela kokubadlulisela ngesipho. Sivakashelwe ubaba khansela wakwa 21 ubaba Mthiyane usilethele isiklabhu wathi asoseni njengothisha ngomsebenzi esiwenzile kuma results ka grade 12 ka 2025 lapho esikwaze khona ukuthi sithole u97.5%. Isikole ke saseMasibonisane sine enrollment ephezulu ngoba ugrade 12 wethu ubukade u243 kwakwazi ukuthi kuphase aba u237 kulonyaka ophelile. Okuyikhona okusisizayo ukuthi sithole lemphumela esiyitholayo kuba ukubambisana kakhulu. Ukubambisana kwe-SMT iyonke nothisha nokuthi othisha ke bayazi nikela kakhulu. uShobede
uthi bazimisela ukwenza kahle kakhulu kwimphumela kulonyaka nakuba zikhona izicelele eziningi ababhekene nazo. Siyaba nema challenges ambalwa nje onyakeni kodwa esikhathini esiningi sinenhlanhla yokuthi umphakathi esiwakhele njengesikole uyasihlonipha. So kuyenzeka kwezinye ikhathi uthola ukuthi siyaba nakho ukuphazamiseka mhlawumbe kube khona uzokuthiwa bangenile bathatha mhlawumbe ama computers athile kodwa umphakathi uyasihlonipha kakhulu. Sine challenge network endaweni yethu kodwa siyakholwa ukuthi uma kuqhubeka isikhathi siyokwazi ukuthi silithole usizo ngoba inetwork phela siyayidinga kakhulu ukufunda kwakulezi insuku kuyancika kakhulu ukuthi ezinye izinto zicheckwe na kwi-internet. I-target yethu kuhlale ku-100% ngaso sonke isikhathi bese kuba yilabo bafundi nje abambalwa abenza ukuthi singafiki kuleyo target. So nango 2026 i-target yethu 100%. Ikhansela kule ndawo kuwa-21 ngaphansi kwamasipala waseMtubatuba uPhila Mthiyane uthi ubone kufanele ukuthi babongwe othisha ngokusebenza kwabo ngokuzikhandla ukuletha imphumela emihle ngokuthi abanike isipho abasitholile. UMthiyane unxusa ukuba nomphakathi usebenzisane nesikole imasibonisane ukuze siqhubeke nokukhiqiza imphumela emihle. Umuntu utheke ayi ngeke uma singagoqa izandla sithi asisi ukuzobabonga laba abantu abenza kanje ngabe sisho ukuthi imfeka yonke ngoba masibonisane semfeka eyibuye ithatheke njengendawo engekho right ngabe sibukela phansi. Kufanele kubuvele okuhle okwenziwe endaweni kodwa ke isikole esinjengesimbonisane sona sizosibonga kakhulu cha basebenze kahle sithi hayi esinakho asikufeze kubo ngoba othisha bachitha isikhathi sabo kufanele ngabaphumula befundisa laba abantwana. Lesikole masibonisane hayi sikhombisa ukwenza kahle kwimphumela kaMatukuletsheni njengoba sikhombisa ukunyuka unyaka nonyaka. Ezinabenzi 1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Asiphinde futhi seyitolo sokusiqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli ke usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze obekuyizwa nobehamba phambili usuku namhlanje. Bekuphume nesinedolo eSandlwana oweza sekhaya ukhuthaza ezemfundo kanti kukhala ngothisha omisa isifundo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16.27 maqhathiswa nedola laseMelika libo 21.84 maqhathiswa nopondo waseBritain libo 19.2 maqhathiswa neeuro laseEurope igolide lona $4,824.74 ounce olungahluziwe wona $65.24 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Omunye wabaqeqeshi beKaizer Chiefs uCedric Gazo sephumelo obala waphawula ngodaba olungudaba mlonyeni kulezi insuku lweVAR lokhu ke kulandela ukukhononda kukamqeqeshi eGolden Arrows Manqoba Mnqethi okhale ngokudliwa yigoli elibe offside emidlalweni ke ophele ngegoli elilodwa unqotshwa iChiefs. Ugaze uthi ke impela uyavumelana noMnqethi njengoba ke ethi ke kahle kumele ngabe kade yafika iVAR kuleli njengoba ke ileague yakuleli ingenye yamahamba phambili kakhulu ezwenikazi laseAfrika ngakho ke iyabudinga ubuchwepheshe besimanje ukulekelela onompempe ekuthatheni ke izinqumo ezifanele emidlalweni. Nasikisimo sezulu sakusasa sikalendeleka. Bukelize yagoqa besikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezive